Yi lo ngizomkila uShabalala. Uzama Shabalala lo imeya yaseNquthu okuyiyona edla nje imali yabakhokhi bentela, okuyiyona edla imali kamasipala waseNquthu. Njengoba nibona nje abantu baseNquthu behlupheka ngamanzi, behlupheka ngemigwaqo. Ngizomkila uyena ongisukelile. Bengiyithulele ngithe wangisukela ekhuluma nabantu abawu30 kuleli yatenda ekhuluma kilo. Lalelani okankomgodola umfana udaba noluphetha ngithi lalelaka. uShabalala lo lapha ngakubo eTin Town eNondweni. Ama-toilet agxiza indle ayikazi muncwe ukususwa lapha. Kodwa uhambe ekhuluma lonke izwe ehamba ethenga abantu ngamavawusha okudla ethi abawathatha lapha. Bantu baseNquthu phaphamani, yeyi phaphamani isikhathi manje. Ngizomgila lo baba. Lalelani ngiphethe indaba zakhe zonke. Amanzi eNondweni ayaphela ayabuya, ayaphela ayabuya. Okwanini fanele ngabamanzi abantu eNquthu bayawathola. Imigwaqo eNondweni dololo. Uhambe ekhuluma nje ngegama likaGodola. Andale ebusuku bafana. Yeyi mawucabanga uGodola uvela uvuka ugxuma. Lalela ngiyezwa kuthiwa ama-Hawks mfana kithi akumise kabi weShabalala imeya. Yeyi ngiyantshela. Lalelani bantu baseNquthu, imeya uShabalala lapha eMzinyathi ufaka ingane yakhe uQiniso, wafaka umkakhe umkaQiniso. Uyangizwa ukuthi ngithini? Wazofaka usibalo wakhe. Angizwa ukuthi ngithini? Wazofaka umfowabo lapha eMzinyathi, wasezofaka unkosikazi wakhe. Yeyi weShabalala, lalela ngizwile kuthiwa nemoto eyathengwa uSonkontileka ngalesikhathi wawukhulisa indodakazi yakho wasuqamba amanga wathi thengwe uwe. Sengiyitholile yonke leyo nto leyo. Neplazi olithengile wasuthi elomfana wakho ngoba untshontshe imali kamasipala wathenga iplazi Shabalala. Umsukelile, wena ongisukelile. Ngizwile kuthiwa nengane yakho lesenyuvesi uno 500,000 otholakale khona kuleyo account yengane. Untshontshela kumasipala wafaka ku-account yengane. Shabalala, bantu baseNquthu ake nisukume nime ngenyawo. Bonke labantu abawu30 ade bekuleli atende bethi uGodole kanjani, msana ukujatshuliswa ukudla. Funana ukuqashwa. Imeya yaseNquthu simxhaphaze kakhulu, inenza iphukuphuku. Namanje yaqhubeka inenza iphukuphuku. Ithi hayi abantu bami, yeyi bantu baseNquthu sukumani njengamanje. Kodwa engizokuthembisa khona wemeya uShabalala. Buka umasipala waseNquthu uzohamba, ngizongena iNquthu yonke. Ngigijima nje eNquthu kabi, ngeze eNquthu angeke uze usurvive. Buka umsukelile, wena ongisukelile. Yeyi weShabalala sengifike eqathatha. Awuna chance, awuna plan. Uyena kumeya odla imali zaseNquthu njengoba babona abantu baseNquthu behlupheka nje. Lalela wemeya uShabalala, lalela asidlali la. Msuxhaphaza abantu baseNquthu ngalendlela. Abantu baseNquthu isikhathi manje sokuthi nisukume nime ngenyawo, nikhiphe lemeya eyisela yaseNquthu. Ningajatshulisa ukuthi uninikeze ama-voucher, uninikeze ukudla okuzolasta for 2 days. Sekuphelile lokho kudla. Usenixhaphaze kakhulu uShabalala eNquthu. Nitshelwa yimi nitshelo ukugcina. Imedli imali zikamasipala waseNquthu le.